day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need. Morning guys, Lutando here, the Queen Motivator. Another day, another vlog. Ngiphuza i-salt yami ekuseni with an empty stomach. Uyazi-ke vele ukuthi ngiyayidayisa. So ngithe angeze nayo i-vlog today because umntanami uyagreda. So I have to look beautiful. Asambeni-ke sokwenza ikhanda. Ngiligezile ikhanda lami ngalifaka i-hairfood. Ngithi angithi kulithi vavavum kancane ukuze ngikwazi ukuyogeza lingabi manzi. So i-scrub sami-ke ngiyasazi-ke nani. Inkinga ukuthi sesiyaphela imali ayibona. Ayibo guys ukuba umama avele kunzima Nkosi yami. Hayi, uyabona nje qala ngayo-ke vele into yakho ekuseni uyiphuze then bese uqala usuku. Asambeni-ke siyogeza. Outfit of the day. This is the dress, slim dress, and the coat for ingalo zami ukuthi zingashi. Yebo into engiyigcoka isikhwama ngizosiphatha mhlere njengoba ngenza ikhanda-ke ngiyazithengela-ke mina. It's a Lonely London hairpiece and the curls from, let me see. Alright, this is the curls that I'm gonna add. And then this one, it's a Lonely London extensions, brown and black. Yeah, I'm gonna wear this and ngizophatha lo plastic kanye nale bag yami ngenza ikhanda guys. Asambeni. So as a networker, the distributor, you will find this with the cheapest price. Come to me, I will plug you, girl. 0842181750. Yebo ngizokuplaka woza nawe sengiqedile ukugeza. I'm ready to go. Yimina-ke manje njengoba ngibona nje ukuthi yibo kanti i-outfit yakho ime so. Hayibo guys, asiphumeni isikhathi siyahamba. Nazi into zami ngiyiphethe. As a lady, you know. Guys, liyashisa ilanga ngaphandle angazi into engizoyithini le. Uyazibonela-ke nawe ukuthi kuza kahle. This is the hairstyle for me that I'm doing. I'm almost there Nkosi yami. Yabo kufike kahlala la kushisa ngakhumula nejezi. I will test eliyoshona bese ngigodola. Uya lapho. Nangokumeluki wami. Guys. I'm done. As I'm saying, I'm done. Intambama ngabu 5. Khululeka-ke. Yebo, buka. Mzani. Untomkhulu wami phela ogredayo. Fanele nje sibukeke. Nizoyibona-ke i-vlog elandelayo. This is the part 1. So I'm done guys. Thank you for watching guys. Remember to subscribe and check my other videos. Ngiyendlini-ke manje amakhaza angenzani angiyazi lento but into engijabulelayo ukuthi sengiqedile. Nilindele-ke ividiyo elandelayo sekuluka wona amantombazane.